Masterizer. Sanibona imovie yethu yango-2007 igama layo i-Vacancy. Siyiqala ngey'thandane ezayishadile ezayidrayiva imoto ebusuku. Emgwaqweni wawuthule ngoba kwase kulate bebuye ephathini yomndeni. Owesilisa igama lakhe uDavid, owesifazane u-Amy. Nokwathi besadrayiva kanjalo, uDavid wayekade egudluzele imoto eceleni ebalekela ukushayisa esinye isilwane emgwaqweni. Lokho wavusa unkosikazi wakhe u-Amy owayekade elele. U-Amy wathi kuDavid uyaduka uya kwi-direction e-wrong. uDavid wathi ngithathele umgwaqo ngoba lo siwujwayele uvaliwe ama-roadblocks ngenxa ye-car accident. And siyathola nokuthi emshadweni wabo laba bobabili izinto zayingasahambi kahle ngoba nakhona la emotweni babebhizi bethithisana bephikisana. U-Amy wakhipha i-aphula walisiya ngommese kanti uzoyisika. Lokho kwashiya igazi e-aphuleni. uDavid watshela u-Amy ukuthi imoto yakhe kungenzeka ukuthi ilimele ngoba sekunomsindo wento ekhalayo la enjinini after kade ezama uku-avoid ukushayisa lesa silwane besemgwaqweni. Ethi uDavid ngebhadi ayikho into esingayenza okwamanje, kumele sithandazele ukuthi imoto ingasifeli. Kodwa lwathi la enjini sikhala kakhulu sekungathi imoto isiyafa. Ngenhlanhla basebefikile kwelinye igaraji bangena khona. Nakuyilapho abaphinde baphikisana khona futhi ngemephu ababeyiphethe. We got to. Oh my God! Sorry. Baphazanyiswa ukuthuswa enye indoda esebenza khona la igaraji yayizama ukukhuluma nabo. uDavid wachaza inkinga yabo kule ndoda nokuthi basendleleni baye endaweni yaseDowney. Le ndoda yabatshela ukuthi manje ngasendaweni yaseDowney nihamba wrong, kufanele ngabe niya la eniqhamuka ngakhona ku-60 kilometers ukusuka la uyakhona. Yabuye yabatshela ukuthi buyibe umakhenikh izobakhandela imoto yabo. Baphuma bobabili noDavid. Ngesikhathi besacheck imoto, u-Amy wayesele emotweni wakhipha esinye isithombe esinomfana omncane wasibuka wakhala u-Amy. Nokuyilapho esithola khona ukuthi umshado wabo unengxabano engaka njengenxa yokushona kwalowo mfana omncane. Lo muntu osebenza egaraji wathi eseyikhandile imoto, uDavid wathi umnika imali, wayinqaba lo muntu imali wathi awu bebasiza nje. Lo muntu osegaraji wabe sebakhombisa la emephini ukuthi bazohamba kanjani. Waziwalayithela u-Amy isparkle ahambe siphethe. Ngenkathi sebehamba wasukisa endleleni u-Amy. Ley'thandane ey'mbili zahamba ngemoto kodwa imoto yavele yafokwa ngempela-ke manje. Sebephakathi nendawo endaweni abangayazi. No-Amy wathi ukhipha ifoni yakhe wathola ukuthi inetwork ayinayo. Kunokuhlala emotweni bathatha ithoshi baphuma bahamba ngey'nyawo. Sebebuyele emuva egaraji ababelishiyile lingaphezu ka-3 kilometers ukuya khona. Sebehamba endleleni baphinde baxabaniswa ukuthi uDavid wayekhuluma ngomfana wakhe omncane osowashona. U-Amy wacasulwa ukuthi akafuni ukulokhu ekhunjuzwa iy'nhlungu. Bathi sebehamba isikhathi eside bahamba baze bayofika kulelo garaji kodwa ngebhadi bafica kungasekho muntu. So baqhubekela kwelinye ihhotela elishibhile elaliseduze kwakhona. Bangena bethuswa ukuzwa kuhayiza umuntu wesifazane ngaphakathi. Wethuka kakhulu u-Amy kodwa lokho akumvimbanga uDavid ukuringa i-desk bell. Khona lapho kwaphuma imanager yasehhotela sizokhuluma nabo. uDavid waqala wabuza le hotel manager about lo msindo walo muntu okhalayo. Le ndoda yabuyela endlini yabuye isiphethe i-remote yabatshela ukuthi lo muntu ubekhala ku-TV ubukela imovie. uDavid watshela le ndoda ukuthi udinga umakhenikh bangamtholaphi. Le ndoda yatshela uDavid ukuthi njengamanje sekulate bangaze bamthole kusasa umakhenikh bangalala la ehhotela lakhe. u-Amy wezwe engayithandi le ndawo engayithembi nale ndoda. uDavid wathi ku-Amy ayikho enye indawo bazoya kuyona balale. Imanager yabathembisa ukuthi izobalalisa kwi-hotela eliyi-honeymoon suite. Ethi kodwa uzobakhokhisa imali ejwayelekile ngekamera elibizayo. Base beqedile ukubhalisa sebeyolala. Le ndoda yabuyela kule ndlu kade kuyona yaphinde wahayiza futhi lo muntu wesifazane. Iy'thandane zethu sokungena erumini egcwele idust. Kwiswishi yamalayithi kwakunephela. Empompini kasinki kuphuma amanzi angcolile abrown. Kodwa bathi noma kunjalo bazolala. Ngenkathi besaqhubeka nokukhuluma ukuthi bazoyiqhuba kanjani le ndaba yabo ye-divorce nokuthi basazoqale bayifihlele imindeni yabo ukuthi baya-divorce. Kodwa baphazanyiswa ukukhala kwefoni abathi bayi-answer wangaphendula muntu. Ngasemnyango wakhona umuntu owugaqazayo. Nokwathi mayevula uDavid ethi uyobheka akho muntu. Nefoni yaphinde yakhala futhi kwaphinde kwangqongqoza lowo muntu ongathi uyawugaqaza umnyango. uDavid wawugaqaza naye umnyango ebuza ukuthi ubani ukuphi. u-Amy wayesesaba wagijima wawuvala umnyango. Waphinde waqhubeka nokuwushaya lowo mnyango umuntu. Lokho wacasula uDavid waze waphuma ethi uyobheka. uDavid wathi ku-Amy akakhiye emnyango yena sawukhuluma nale hotel manager. Why don't you open the door? Hanging on the walls and he won't stop. You got any ideas?
Imanager yatshela uDavid ukuthi namhlanje abekho abanye abalele kulelo hotela ngaphandle kwenu nonkosikazi wakho. Yathatha isibhamu esasigaxwe phezulu yamtshela ukuthi izolisukumela lolu daba ngoba sometimes kuba ney'ngane ey'funda ekholeji ey'vele zisuke emakhempeni zizoganga la ehhotela. UDavid wabuyela emuva ehhotela ngesikhathi unkosikazi wakhe emtshela ukuthi ucela okungcono bahambe bayolala emotweni ngoba la uzizwa ngaphephile. UDavid wanqaba watshela u-Amy ukuthi ngeke akwazi ukuyolala emotweni ukhathele kakhulu udinga umbhede. Wavula i-TV wathatha enye video cassette wayifaka. Kwi-TV kwakuvela abantu bebulawa ngesihluku. UDavid wayetshela ukuthi ubuka imuvi esabisayo ijwayelekile kodwa uDavid wethuswa ukubona ukuthi ukhaphethi namakhethini akule TV kuyafana nalokho kula endlini. Unkosikazi wakhe u-Amy wakunothisa futhi naye lokho. Babona bobabili ukuthi yonke lento esabekayo yokubulawa kwabantu kwi-TV yayenzeka la endlini. uDavid waqala awekho namakhamera wathola ukuthi inqwaba amakhamera afihliwe la endlini. Amanye ayifake ngisho kuma-ventilator. Besathuswa yilokho kwavela kwacisha amalayithi nayo i-TV. Kwaqala phansi lokho kugaqazeka kwemnyango kade kwenzeka ekuqaleni. Ngathi behlehla besathukile sibona umuntu owabonakala ngobumnyama egqoke imask. Amalayithi aphinda akhanya bathi bezama ukuyobalekela ngasewindini bathola ukuthi likhiwe ngeyipikile. Bethuswa nokubona i-aphula ebelinegazi ebelishiwe u-Amy emotweni selibekwe kusinki kodwa u-Amy yethu ulishiye emotweni. uDavid wasusa ikhethini leshawa kodwa still akatholanga muntu lapho. Bazama ukuthola enye iplani yokubaleka ngokuthi baphume begijima sebethi bayocasha ehlathini kodwa bavinjwa amanye amadoda amabili agqoka amamask ababenza bajika babuyela kwi-hotel room yabo. Ngathi besazama ukuphusha ukungena emnyango u-Amy wayesazama ukukhipha lezi zipikile ey'vale iwindi lase-bathroom kodwa kwavela enye indoda egqoke imask. uDavid wazobasabisa ngokuthi uzobadubula uphethe isibhamu. Leyo plan kaDavid kwaba ngathi iyasebenza ngoba asuka ahamba la madoda amamask. Nokuyilapho uDavid atshela khona unkosikazi wakhe u-Amy ukuthi ucabanga ukuyofona kwenye i-payphone engaphambi kwasehhotela. u-Amy waphinde wenza sengathi ufuna ukuphuma ngewindi enzela ukuthi la madoda amamask anake yena. Ngaleso sikhathi uDavid waphuthuma wafonela amaphoyisa kwa-911 kodwa uzokunothisa ukuthi akakhulumi nephoyisa ukhuluma ne-hotel manager. Khona lapho kwaqhamuka enye imoto ithi izomshayisa wabaleka uDavid yamjaha le moto imbuyisele erumini. Njengamanje iy'thandani zasey'phelelwe amaplani ingasena-option. Baphahlaza esinye isibuko for ukuthi bahlome ngamaglasi esibuko. uDavid no-Amy babengazi ukuthi i-hotel manager iyababuka kwi-TV ngenye ikhamera e-installwe khona erumini. u-Amy wayesebanjwe ubuthongo esezizela ngenkathi ehleli phansi kodwa uDavid wamncenga ezama ukuthi emtshele ukuthi angalali. Ethi uDavid ngoba kuyimanje silalelwe futhi sibukwa kumakhamera afihliwe. uDavid wachitha isikhathi esiningi ebuka lama-VHS camera efuna nokufunda kabanzi ngeplani yalabantu. Ethi nokungenzeka ukuthi lokho akukhala komuntu wesifazane abekozobe sese-reception beqhamuka kwenye yale ma-tape. Ethi labantu bayakujabulela ukubuka kade bebulala abantu. Ethi futhi isikhathi esiningi baqhamuka ngase-bathroom ngesikhathi uDavid esezama ukuyobheka leyo ndawo. Wayithola ngempela imbobo abangena ngayo iqhamuka kwi-floor. u-Amy watshela uDavid ukuthi kukhona itruck emayo la ngaphandle efikayo. Bathi uma bebona lo driver we-truck bazama ukushaya iwindi bemmemeza. Kwavele ekugcineni ukuthi nayo lo driver we-truck uhlangene nalabantu ngoba wayefikela ukuzothatha enye yama-video tape kwi-manager. Bathi bebona la madoda amamask ezingasemnyango bayophuma ngaleyo mbobo yemfihlo beqhamuka ngakwe-floor ngase-toilet. Bagudla behamba kwenye ithaneli eyayingaphansi komhlaba. Sebehambile bahlangana nenqwaba yamagundwane kodwa ngoba babengasena-choice kwakumele baqhubeke bahambe. Bathi uma bephumela phezulu bafica indlu eyayinama-TV nalama-video tapes ayedlala ngokuhlukumezeka kwabantu ababebulawa. Kwakunanomnyango wephumela ngakwe-front desk and before baqhubeke bayibheka something abangayivikela ngayo. u-Amy wakwazi ukufonela amaphoyisa 911 ngefoni yangempela this time kodwa kwathi engakaqali wangena imanager nenye indoda eyifihle ngemask bekhuluma ngokuthi labantu sebebalekile beqile. Babona ukuthi notelefoni use-on nge-call ye-911. Wacasuka waqashula iy'ntambo watshela indoda yemask ukuthi ayikho
enye indawo bacashe kuyona ngaphandle kwale tunnel la ngaphansi. Wathumela le ndoda ukuthi ayehle yobabheka. Watshela nomunye futhi wemask ongakwelinye iside ukuthi akawungena esayidini lakhe babavimbezele ngaphakathi. Kodwa izithandani zakwazi ukuphuma ngenye imbobo yesithathu ephumela ngasegarage bakwazi ukuphumela phezulu. Bawisela ikhabethe lamashalofu phezu kwalapho ukuthi kungabi khona umuntu ozokwazi ukuphusha ngeke. U-Amy waqala lapho wakhala ekhumbula nangokuba imbangela yokushona kwengane yabo. uDavid wafika wazomthulisa wamtshela ukuthi kwakungalona iphutha lakhe. Ukushona komfana wabo kwaba yi-accident. Wathi nalobu busuku abanabo uburafu banamhlanje akafuni ukulahlekelana naye, ufuna bayiqale kabusha impilo uma bephuma kulento. Nge-911 abayifonelile babona imoto yamaphoyisa isifika. Bayibuka nemanager sehotela iphuma iyokhuluma nephoyisa elaliyitshela iphoyisa ukuthi lila ngenxa ye-911 abamfoneleyo. Imanager yavele yalitshela iphoyisa ukuthi alikhululeke libheke ngenkathi iphoyisa lihamba liqalaza yonke indawo. Khona lapho enye indoda yemask yayisiyitholile lezi zithandana ngesikhathi sizama ukuvula ngenkani. Bobabili balicindezela likhabethe ukuthi le ndoda ingakwazi ukungena. Iphoyisa labona ukukhanya kwe-TV ngenkathi lingena lawabona lama-tape okuhlukunyezwa kwabantu nokuyila laqala khona ukubona ukuthi khona into wrong ngaleli hotel. Laphatha isibhamisalo ngesandla iphoyisa selithukile liphuma ngaphandle kwehotela. Bebona lihamba iphoyisa u-Amy noDavid bagijima beyocela usizo. Iphoyisa labangenisa emotweni bangena bobathathu. Kodwa ngebhadi imoto yayingasadumi neredio yephoyisa sebeyihlephule bayibulala. Iphoyisa laphuma emotweni leyovula ibhonethi licheck ukuthi yini inkinga yemoto. Kanti kuzoqhamuka enye indoda yemask emva kwalo yaligwaza. Balibulalela lapho izithandani zombili zabaleka seyibuyele ehotel room yazo. Baphinde baqhubekela kwenye room besebenzisa ukulandelana kweminyango. uDavid waphahlaza ewindi kodwa wabona ukuthi ngeke afithe lapho. Ngathi igebengu seyizama ukuphusha imoto yephoyisa zoyifihla. uDavid waqhamuka nenye plan wadabula into egqoke u-Amy. Thatha uphisi wendwangu wawugaxa kuleli windi elifile enzela ukuthi atrick imiqondo yalabantu. Kube ngathi baphume babaleka ngewindi. Kanti ngaleso sikhathi uDavid wayefihla u-Amy kusilingi. Kodwa uDavid watshela u-Amy ukuthi usaya kwi-hotel lobby. Ufuna ukuyothatha isibhamu asibone lapho ukuze ahlome ngaso. u-Amy wavala lapho watshela uDavid ukuthi uyamthanda. Nokwathi uma ephuma uDavid enye indoda yemask yagwaza uDavid esiswini ngesikhathi u-Amy ezama ukuyibamba ukuthi angabanga umsindo akhali. uDavid wayesephelelwa amandla esehamba ngesisu. Wathola imanager imrekhoda ngevideo camera. Ebuye wangena ngaphakathi esifuna u-Amy kodwa ingamtholi. Yahamba yamshiya ngoba ingamboni. Wahlala lapho u-Amy ubusuku bonke kwaze kwasi. Ekuseni waphuma u-Amy for ukuyofuna uDavid. Kanti uzothi uyaphuma ahlangana nenye indoda yemask waphuma wabaleka u-Amy. Wayibaleka ngawo wonke amandla akhe eqonde emotweni. Wadumisa imoto kodwa isiduma yafika indoda yemask singena ngesunroof phezulu. Kobe setatazela u-Amy imoto wayiqondisa ehotel kanti izoshayisa enye indoda yemask ibulala. u-Amy wasinda ngenxa ye-airbag yemoto kodwa omabili amadoda amamask ashonela khona lapho. Omunye wamadoda amamask kwakuyile ndoda yayibasiza egarage ekuqaleni. Kodwa u-Amy kwakungaphelile lapho ngoba imanager yasehotela yayisimfuna. u-Amy wagijima ngenkathi imanager yasehotela ikhala icasukile ngenxa yokufa kwamadoda esebenza nawo. u-Amy wabuyela kwi-surveillance room. Wablokha lezi imbobo ezikwi-floor abangena ngazo ngeshalofu lama-DVD yabo. Wahloma ngesanda esiwu-4 pounds. Waphumela kwi-hotel lobby wasibona leso sibhamu esasigaxiwe ngekathi ethi uyasithatha. Yafika imanager emva kwakhe yambamba yamxenye. Bawela phansi kwe-floor ngenkathi imanager imshaya yamhudula yamncikisa kwi-couch yamrekhoda. u-Amy wayikhahlela le ndoda. Baqala futhi babambana balwa ngesikhathi imbamba le ndoda yemanager yamuyisa phansi kanti imuyisela phezu kwalesi sibhamu esiwile. Wasithatha lapho u-Amy isibhamu wadubula le ndoda. Ishanga zonke inhlanzi ezayisesibhamini yaze yafa. Wahamba ethi uyobheka isidumbu somkhonyane wakhe. Wajabula uma ethola ukuthi uDavid usaphila. Waphinde wafonela i-911 etshela i-operator ukuthi badispatche ne-ambulance. Nokuyilapho u-Amy waqabula khona uDavid emtshela ukuthi uyamthanda bavumelana ngokuthi bayiyeka lento yale divorce. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories.